Sanibona. Ninjani? Niyaphila? Sithembe niyaphila good people. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo. It's Friday. It's Friday. 30 May 2025. Asibonga maniphila good people. Asibonga kakhulu. Ake ngibonga wonke ama-new subscribers to this channel ku YouTube. Thank you so much. I appreciate it. Ngiphinde ngibonga wonke ama-new followers ku TikTok. Ngithi welcome guys, ngiyanamukela. This is your home. Let's be together and enjoy the discussions esinawo la. Ngibonga kakhulu kubo bonke aba-contributor comment section. Ngiyawafunda guys lama comments and angivula umqondo ngendlela eziningi, ngendlela abantu abahlaziya ngayo lama topics engikhuluma ngawo la. It shows ukuthi abantu they are open ukudiscussa izinto ezenzakalayo eSouth Africa njengamanje, especially kwipolitiki yaseSouth Africa, because iyasithinta sonke, so kubalulekile ukuthi sixoxe ngazo. Ngiyanibonga kakhulu nonke guys. Ngiyacela kulabo abangaka-subscribe who view these videos engiwa-uploadayo la. Ngiyacela guys nisubscribe. There's a lot of people la who view these videos engiwafaka la, but they haven't subscribed. Ukusubscribe akucosti imali guys. You just press subscribe and ngaleyo ndlela you are part of this channel, ngokuthi ama-video ngiwa-uploada la uzosheshe uwabone immediately ngiwa-uploada, sikhona ukudiscussa ngalawo ma-video kuya phambili. Yilokho nje bafethu, it's free of charge ukusubscribe. Please do subscribe. Do subscribe please. Nanapha ku TikTok ngiyacela niqhubeke nifollowa. Ikakhulukazi njengoba ngithembisile ukuthi sengizoba live ku TikTok from A1. Ngithi nje from this weekend Sunday. I promise ukuthi ngizoba live ku TikTok about certain topics asithintayo, ikakhulukazi kwi-MK Party. Yilokho okunye nokunye sokudiscussa, but mainly indaba ezithinta i-MK Party. Yilokho nje ngakusho. Ngiyabonga guys. Ngithi ake ngiphawule nje kaphi ifishane nami la. Ngiyezwa nje abantu bakhuluma ngokuqiniseka. Ngiyezwa futhi ukuthi bashonga lento ukuthi asisenayo thina u-SG ku MK Party. Bakhuluma izinto eziningi la ku social media. Ngiyabona mangabe ukholwa yonke into kalula ungakubelieve lokho, ngoba kuvela nayo incwadi lokhu circulator la kuthiwa ibhalwe ubaba uMsholozi wayisayina la khona ekhulula uSG uShibambu emsebenzini wakhe njengonobhala. Kodwa mangibheka mina kuma platforms noma kuma kuma platforms MK Party official, angiboni nokukodwa la kukhulunywa khona ngento enjalo. Into engiyitholayo nje ukuthi ubaba uFloyd Shibambu nge-15 June ozobe speaker lapha KZN. Sengikhohlwa le ndawo lapha, noma kwaXimba Ward 1 uzobe kune-activation lapho ye-Youth Month. Ngiyathola ukuthi uyena ezobe ekhuluma lapha as SG we-MK Party, and then the following day nge-16 kuzobe kune-main speaker njengoba kuzobe kulonchwa officially i-Youth League ye-MK Party. So ubaba uZuma uyena ozobe key speaker lapha eClermont. So ngiyabona nje ukuthi abantu abaningi mhlambe bebangakwazi lokho. Ake silinde excuse me i-15 ukuthi uSG wethu yobe athini kwi-youth ye-MK Party. Siphinde silinde ubaba uMsholozi upresident
wethu ke-MK Party ukuthi uyobathini be-youth nge-16. Bafethu kuyasetshenzwa la ku-MK Party. Asinganaki kakhulu izinto ezingama-fake news and all that. Ake ngithi nje even if bekungathiwa iqiniso-ke leyo ukuthi ukhishiwe esikhundleni sakhe sokuba u-SG, uCommander uFloyd, kwenza muphi umehluko lokho nge-MK Party? Iyaphela na? That's a question engifuna ukuyibuza, especially kulaba abaloku bekhuluma ngokuthi usehambile, bayahleka benza ihlaya ko-YouTube no-TikTok, abanye nala ku-Facebook, bathi usehambile, bakhulume ngazuthi kuzoba nomngcwabo ku-MK Party, khona ushonile noma i-MK Party iyaphela. Even if u-SG engaremovwa kwi-position, removwa nguye uPresident Zuma, into engifuna ukuyisho ukuthi i-MK Party angeke iye emuva. And njengamanje angicabanga ukuthi isikhathi soku-entertainer even lokho, because njengoba sengichazile la, u-SG unama-plans amaningi anawo ngale nyanga esiya kuyo eku-Youth Month, uJune. Silindele thina ukuthi abe busy kuma-programs ahlelwe i-MK Party, especially i-Youth League. Njengoba sengichazile la ukuthi nge-15 nange-16 bazobe belapha e-KZN kulungiselelwa i-launch official ye-Youth League. Abantu nje engizobakhuthaza kona la ukuthi ake banake kakhulu lokho okuma-official pages, official channels, official platforms ku-MK Party. Ikona okufanele bakunake kakhulu, banake kakhulu izinto ey'khulunywa lapho, banganaki lama-fake news avela ngapha nangapha, because azonilahlekisa umqondo. Thina njenge-MK Party izinto zethu zinakwe kakhulu njengamanje, futhi baningi abazodistorta noma abazohlanekezela indlela i-MK Party esebenza ngayo ukuze bafeze iy'nhloso zabo. Uyayibona? Bebakhuluma khona manje ngokukhishwa esikhundleni kuka-Chief Whip ePhalamende, bethi kusho ukuphela kwe-MK Party, banye bayibiza nge-stokvel sikaZuma and all that. No, it doesn't go like that, because uma ungabheka lapha kukhishwe uManyi kwafakwa uMama Makhubela, still uma ungabheka le replacement ye-Chief Whip, izinto nje zohamba smooth ePhalamende as before. Nothing has changed. Even ku-MK ungafaka nombani afika asebenze kulaba nje esinabo ku-MK Party, ubaba uZuma basondeze eduze naye. Awubheke nje khona manje si-congratulate ubaba uBrian Mliva, member of parliament ye-MK Party. Simbonile laphayana ethola i-masters yakhe, angazi noma seyesibili yini, but i-masters of law e-UNISA begraduate ubaba uBrian Mliva. Bafundile abantu, bona uFloyd laba bafundile. Sikhuthaza nje intsha yonke ye-MK Party ukuthi ayinake iy'ncwadi. Asifundeni bafethu, asifundeni ngempela, asibe nama-diploma, asibe nama-degree. Kwe-MK Party uma ngabe unikwe i-position, unikwe i-position ezovele ikufanele ngenxa yamaphepha onawo nemfundo yakho. Ngicabanga ukuthi iloko futhi abazobe bekugcizelela kakhulu kule Youth Month abaholi bethu, njengoba sengichazile nje ukuthi i-MK Youth League izolaunchwa officially ngeyi-16, i-activate ngeyi-15 by uFloyd Shivambu. Kanti bazobe bekugcizelela kakhulu. Asihambeni siyofunda bafethu, asifundeni, asibe na-something. Asingalindeli ukuthi njengoba i-MK Party nje ilwela ukuthi iphathe kule lizwe, ilide kule lizwe, kuzongena nombani ey'khundleni nabangafaneleki, because iyona into esibulalayo kule lizwe, ukuthi abantu abangafaneleki ba-occupy ama-positions abangadeserve ukuba kuwo. Because if you ulwela uku-occupy i-position owazi kahle ukuthi awuna-skill ne-capacity yokuba kuleyo position, kusho phela wena ulwela manje ukubulala izwe neqembu uqobolwane. Lwela into owazi kahle ukuthi uyifundele, une-capacity futhi yokuthi lo msebenzi wenze. Noma ngabe uzoba yikhansela, buka amakhansela ukuthi enzani njengamanje. Iningi lawo afakiwe ukuthi abe ngamakhansela, kodwa wakhona ukwenza umsebenzi.
imali ebudgethelwe omasipala izibuyele emuva enye idliwe. Ngani na? Labantu laba abanikwa imisebenzi abangafaneleke ukuyenza. Akufanele kube njalo ku-MK Party. Yingakho sikhuthaza futhi simotivate ukuthi abantu abayofunda. Uma sibuka abantu abafana nobaba uBrian Leaf, asithatheni, let's take the leaf lapha. Sifunde something ukuthi imfundo ibaluleke kangakanani ukuze sikhone ukuthi lelizwe lethu leli silihole ngecapacity. Hayi ngoba i-cadre nokhomanda kuphela. Asifunde bafethu. Asibe nayo imfundo. Yebo. Yiloko nje ngifisa ukusho kodwa okukhulu nakakhulu sengiphetha bengifuna nje ukuzogcizelela ukuthi le ukuthi uSG wethu akasayi occupyanga le position. Angiyazi mina athi ivelaphi njengomfo kaMkhonza anginayo into engitshela ukuthi uFloyd Shibamba akaseyena uSG wethu. Ngibona nje abantu la abafisa kwenzeke lokho bayikhuluma le ndaba bayigcizelela futhi kodwa angikaze mina ngikubone okusho njalo okuvela ku-platform ye-MK Party. So ngilindele nje ukuthi nge-15 nange-16 e-KZN ilonjwe i-Youth League ekhona uCommand uFloyd Shibamba SSG elekelelana umsholusi. Injalo bafethu. Ngiyabonga kakhulu niphile and continue supporting this channel ngokuthi nisubscribe. Ngiyacela nisubscribe guys, please ngiyanincenga ukuthi nisubscribe. Ngicine siku 4.963 subscribers sibheke ku 4,000. Ngiyacela bafethu ukuthi siphushe sifike kulo 4,000. Ngizokhona ukuthi ngi-introduce okusha la esizokhona ukwenza la ku-YouTube. Ku-TikTok already sengishilo ukuthi sizoba nama-live. Okay, angiwazi kahle u-TikTok kodwa kuningi engisakufunda ngawo. Ngizoqala ngawo ukuthi ngenze lama-live from A1. Sikhona ukudiscussa izinto ezithinta iSouth Africa. Kodwa ikakhulukazi MK Party ngoba yiyona ezophatha kungekudala eSouth Africa. Kufanele siyiphushe indaba ukuthi abantu bayi-understand le nto ukuthi MK Party is taking over. Izoshintsha isimo salelizwe. Yiloko bafethu ngiyabonga kakhulu. Umfo kaMkhonza ke lo. If you haven't subscribed, please do subscribe. Follow na ku TikTok. Let's continue sit together la and discuss ama issues akhona ezweni lethu. Ngiyabonga kakhulu bafethu niphila. Thank you so much.